Podcast Affirmation, we're back with the bang. Namhlanje sikulandele omunye futhi ingqalabutho, ingqalabutho still young though, but ingqalabutho uSamkelo Mlambo. Awomaphisane la besihlangene nabo namhlanje. Uyazi ukuthi silanda abantu abahlukahlukene, silanda osopolitics, silanda obusinessmen, silanda abantu be-entertainment, sikulandela bonke abantu ocabanga ukuthi ba relevant. Ngicela u-underline lokho, ucabanga ukuthi ba relevant kodwa basuke be relevant. Usizwe wakaBlose igama. This is your number one podcast eMzansi, Podcast Affirmation. Angibingelele Mr. Mlaphontana. Plus, Ndelo, ngiyabingelela kakhulu, Mzansi. If ukhuluma wethi Mzansi for sure uyanyakaza. I'm a representative of exactly. Mzansi. Representa iMzansi Holdings. Yes. Engicabanga ukuthi inenkampani ethize about 7 ngaphansi kwazo. Yes. Uzositshela kabanzi-ke ngiyazi bese qalile wathi ukuqaqeka uzositshela kabanzi ngalesi inkampani. Ake siqale la kodwa babakhona badinga ukwazi umlambo before bekhona bakwazi ukwazi uSamkelo manje eseyivisionary businessman ukuthi ubani usuka uphuzalelwe kuphi wakhula nobani before athethe leligxathu elingaka empilweni and iMzansi ithindana nezimayini. He will tell us more about that as well. Mr. Mlambo, siyabonga Podcast Affirmation. Ngiyabonga kakhulu Mntandelo, ngiyabonga kakhulu ithuba eninginikele lona uku-invite ukuthi ngibe khona la phakathi kwe podcast. Kumina it's an honor and ngibonga kakhulu ukuthi ngithole leli thuba at a very crucial time of my life where I'm busy writing a book headed with a storyline talking about my life. Title of the book says Diary of My Life. Because of a lot of questions eziningi kakhulu sinama-dimensions amaningi kakhulu Mntakandelo that I have to share kakhulukazi kunento ethi there is a question that always come ethi wenze kanjani ukufika la ukhona. That question is a crucial question that I have to answer, but it will take me some chapters for me to answer that question. So it is very important to follow the diary of my story so that you understand where I come from and how have I achieved what I've achieved in life. But I think some of the chapters of my book will be unveiled today. Ngicela ungitshele njengamanje ke mina here now ngaphandle kwencwadi ukuthi ubani uSamkelo Mlambo. Ngeke ngayibuza le question ngathi kodwa before eba visionary, before alo businessman, ubani uMlambo? Bongangishaye briefly. uSamkelo Mlambo umfana waseScott eMjezi. Entaba Mhlophe. Umfana nje okhuliswe single parent. Uma wami uPrincess Ntombo Zuma engitholele ekhaya. Ngumlanjwana ke. Mina ngazalelwe ekhaya and I grew up ngesandla sikama wami as a single parent ongazange abe nempilo emnandi ngenxa yokuthatha i-decision yokusave impilo yami wangikhulisa mina. Mhlambe ukukunikeza nje just a brief background yami ukuthi angizalwanga ngise simene esiright. Ngazalwa ngumuntu owayekade eyibridge kuma hands. Uma wami wakwazi ukungithola ngonyanga yesi-11 lapho sekulahleke khona ithemba ukuthi ngizotholakala. Angithi fanele zibo 9 11. So base belahla ithemba ke sekuthiwa angeke ngisakwazi ukutholakala. Ngesikhathi ke uma wami esezokwazi ukuthi ke athole mina wayesesibhedlela. I think ke kwasekufike lana give up khona bemnikeza ama choices ukuthi kufuneke bamise theater wathi lokho kuyisamkelo sami. Uma ngabe iphilele ngane noma ingaphilanga lokho kuyobe kuyisamkelo sami. So hence the name. So uma ngabe ke ngizalo wayesethi ke thank you Lord for saving my son. So hence my name is Samkelo Thanks Lord Mlambo. Ngikhula ke ezumfana omncane umlanjwana mhlambe Mntakandelo ngikunikeze nje kafushane ukuthi
hayi ngoba kuyinhlamba thina ke sasalahlekelwa isintu sicabanga ukuthi ngobiza umlanjwana bonke beshaya amahloni kanti uma ngabe kukhulunywa ngomlanjwana kusuke kukhulunywa ngengane nomlando. I'm one of those othi mawuyichaza makuthiwa ubani lo mfana ebese kuthiwa hayi indaba yakhe inomlanjwana. Kumakufanele sichaze kunengxoxo ethize kufanele siyichaze ngayo. Part of my story ukuthi uma wami washiwa nengane ekhulelwe, ubaba wahamba wayeGoli, wafike wahlala eGoli, wathola impilo entsha, wasekhohlwa ukuthi kunengane yomfana ayishiye ngemuva ekufuneka ikhule kusasa ibe indoda, ekufuneka ikhule kusasa ibe nekusasa eliqhakazile, ekufuneka ikhule kusasa ikwazi ukulekelela iNingizimu Afrika. Ekukhuleni kwami ke noma I learned a very particular responsibility at the early age yokwazi ukuthi I became a man before I became a man. Ngoba I could see uma wami indlela aye strugglisha ngayo ezamkhulisa mina. At some point uma wami wayesebenza emafemini ePitas eMnambithi ehola 55 rand ngeviki kuze kwazi ukufida mina, ondle mina, athengele mina impahla zokugqoka, ngithengele ukudla. That was a very painful process engangikhula ngaphansi kwayo, but eyangenza ngaba neanger empilweni yami, ngase ngifuna ukushintsha isimo sokuphila kwami nokushintsha ukuphila kukama wami. Kwangenza ngafunda irresponsibility at a very early age eyayenza ukuthi ngifune ukuguqula isimo engengaphansi kwaso. Uyena ke umlambo lo engikhuluma naye, uma ungakhuluma ngaye emangithi ngumlanjwana owumshana wakaZuma ophinde azalwe indoda yakamlambo, kodwa ngenxa yokuthi ngiyastrivela identity yami nokuzazi ukuthi ngubani, ngakhetha ukusumela isibongo sami noma ngabe ubaba engenzanga kahle, but for the sake of my future generation and my kids ngwakamlambo, but ngikhuliswe ugogo noma kwaZuma uSamkelo Mlambo ovela ke eSkhoti. Hayi yabona ke manje futhi le ndaba isizoqala kwangempela ke manje besale ifoundation. By the way uhleli usizwe ePlose sihleli noSamkelo wakamlambo. Uyizwele ukuthi lento isuka kanjani, iqala kuphi? Obaba siphatheni kahle bobaba, ngiyanicela ke nisirepresente ngendlela bakwethu. Nina ke ingane you understand, bese qhamuka umlando nje akube kusaba mnandi umlanjwana asifika wena ngaye uyakhona ukusendele izinkundla zokuxhumana lapha ku-Instagram sikhona, lapha ku-TikTok njengamanje si live lapha ku TikTok ziyenzeka wena nje. What you can do is to tell your friends about us, tell your friends about the Podcast Affirmation. We are commanding 2.7 million following elokhuzini Facebook, lelo busuyasilandela nalapha ku-YouTube futhi sikhona bona wonke ama-social platforms nje uzosithola. Sisahleli naye ke uSamkelo wakamlambo, usitshela ngayo useqedile usitshela ngayo, kodwa sekukhona le question manje ngicabanga ukuthi sekufanele idlulele phambili ukuthi usewu asingayi kuba businessman wawusufundaphi, wafundani, wafundelani, understand, just to motivate that young person at home. Mhlambe Ndelo angikuveza ukuthi ngikhulele nje emakhaya, ngafunda emakhaya ngakithi eDilini, ngasuka eDilini ngafunda ngakithi ehigh school yangakithi eScott Senior Secondary School. Ngenxa yokuthi ke umuntu wayenayo intshisekelo yokufuna iphokophela ukuthi azi kakhulukazi ngezinto ezithanda ukuba technical ngempilo. Ngase ngiya e-technical school eSt Oswald eNewcastle, lapho ngabe sengithola khona ama-skills ahlukahlukene. So wena wangeza eThekwini? Angizange ngize eThekwini, ngaya ngale. Khumbula phela ngangenayo imali, ngangifuna indlela elula yokwazi ukuthi ngifinyelele la ngifuna ukufinyelela khona. So ngase ke ga-develop i-passion yokufuna ukusiza umphakathi. That's where everything began. And uma ngabe kuhamba isikhathi ke I think I will unpack more uma ngabe ngichaza ukuthi ngenzani, ngiqale kuphi. Leyo process yokuthanda umphakathi ngaqala i-organization ebizwa ukuthi Action Development Agency at that time, NPO, eyayikade ilekelela kakhulu ukwazi ukusiza umphakathi.
or esakwazi namanje. Ususiza kuphi manje? Ususiza eNewcastle or Ngisiza ngakithi Escort. Khumbula mina uma ngizalwa intshisekelo yami ukuthi ngishintshe isimo salapho ngiphuma khona. Inhloso yami ukuya ngaphandle kwedolobha langakithi kwakubuya ngizoguqula isimo salapho ngiphila khona. Namanje 90% of my employees across all my companies aqhamuka lapho ngivela khona Escort. So indawo yangakithi yayinto esentizweni yami kakhulu. So uqala ke le organization yayizokwazi ukulekelela ke isimo sangasekhaya eNtabamhlophe ngezinto eziningi ezihlukene kakhulukazi umuntu waye specialize kakhulu entweni ethinta ifood security, ethinta skills development, job creation, nezinye izinto ke ezukusiza nokulekelela umphakathi kwama programs ahlukahlukene. But ukuhamba kwesikhathi umuntu wabe sebuka ukuthi how do you help when you also seek help? I think into yokulekelela umphakathi kufanele uqale wena usizakale ukuze ukwazi ukusiza umphakathi. So ilapho ngadevelopa khona ipassion yokuqala ibhizinisi nokwazi ukuthi kuze ngizokwazi ukusustain ukusiza kwami umphakathi angibe ne reliable source of income ezokwazi ukulekelela umphakathi continuously as we still do today ngenxa ye support ne injection that comes from ama proceeds of the companies that I run and own today. But ke uzothi umuntu samukele besikhuluma iqiniso nje siyaye siyithathe leyo route yabona si motivate now uhulumeni uthi guys you must start your own businesses because imisebenzi ayikho, you understand, and when usuthatha decision ukuthi manje uyiqalele ibusiness lakho awunako inekhanda ukuthi should it happen ukuthi izinto engahambi accordingly or according to what you expecting and stuff kuzovele kwenzeka into ivele ishaya uleft kube sekwenzeka imess yodwa uthini ngalokho? I think Mtakandelu mhlambe umuntu akaqale ngokuveza lento yokuthi mhlambe umuntu uzoba political kancane. The educational system yethu is failing us somehow as black people. We were taught ukuthi thina kufuneka siyofunda sifundele ukuqashwa. That's the problem number one. Esayifundiswa we are wired to follow that process, a control or educational system for a certain purpose. Bese sicabanga ukuthi if siqala into zethu akuyona into engabalula ukwenzeka bese kuthi lokho kunzima to learn an educational system that has been customized sicabanga ukuthi ikona okulula nokuzosinikeza isuccess. Njalo ke i-question comes when you have to do into edinga wena, edinga your skills, edinga your understanding, edinga your commitment and passion, ebese njalo uba ne fear of the unknown. I think lento yokuqala ibhizinisi njalo iba nalolo bhajana lokwenza nokuthi njalo ucabanga ukuthi makufanele uqale ucabanga iqala number 1 ukuthi what if sengifeyila kodwa ungafike emqondweni ukuthi what if sengiphumelela. So I think that's one of the things mina engazitshela zona ukuthi empilweni I've got nothing to lose. I have already lost giving you a background yami vele I'm coming from no background in terms of business. So anything engiyenzayo kumina impumelelo, whether I win, whether I fail, it's a win because ngithathe a decision. I think taking a step kona kokodwa it's a win. Yenza ukuthi ucabange differently than anyone mawubeka abantu abayishumi endini eyodwa wena uthatha i-decision ehlukile ngoba sasibaningi sikhula ngakithi sasibaningi senza izinto ezihlukene sifunda imikhakha ehlukene esikoleni kodwa kwasuka kimi ngingedwa ngadecide out of abangani bami ngenza into ehlukile. Abanye babekwazi ukutshela ukuthi ayikho lento yenzayo, abakutshela ukuthi uzobona ucabanga ukuthi ungcono, uzophumelela kanjani, uzoya kuphi nalento yakho. So maningi ama comments owathola ngaleso sikhathi, but ngadecide ukuthatha decision yokuthi ngiqale lento engayiqala ngaleso sikhathi. Namhlanje esingibeke lapho ngikhona.
eMtakandile. Mhlambe singabashiyi abalaleli bewandarisha ukuthi kahle umlambo wenzani. Siyakhona ngifuna ukuthi yabona manje siyilile ngempela foundation ukuthi yabona kahle siyaphuma manje elokushini sojoyina u-freeway. Yes, lo freeway siyasitshela-ke manje wena ufuna into ekugcineni noma ungayisupporta ungabasupporta abantu ngendlela obasupporta ngayo kodwa nawe uyayidinga i-income. I think that thing yona-ke si-conceive this idea yokuthi uqale ibhizinisi. Understand? Yes. Engilakho elizokwenza ukuthi kube ne-income. Bengikulandela kahle Mr. Mlamba yopha nasemakhaya bakulandela njengabe ngikulandela. Siyaqala-ke lento manje ake si-introduce iMzansi Holdings ke manje. With lama companies asekhona mhlambe sithathe sibeke lapho ngoba siyacaca ukuthi isitori sakho side Mr. Mlamba. So ukusenza sibe nokhozana bese fast forward a bit ukuthi usuyayiqala-ke manje iMzansi Holdings. And then ususintroducela ama-companies lawa ngaphansi kweMzansi Holdings. Uyiqala nobani? Mhlawumbe enye question engajabula ukuyazi ukuthi uyiqale nobani le Mzansi Holdings, iphokophelephi and nama-services arenderishwa iMzansi Holdings. I think lokho kuzosinika isithombe sokuthi sibheke. Mhlambe ngeke ngakuvezela ukuthi part of izinto ebesizenza kwi-organization Mtaka Plose kwakuyinto ye-food security. Kakhulukazi food security is leaning a lot ekwenzeni isiqiniseko ukuthi there is enough food in the country that is associated with agriculture. That is another process and a program of agricultural programs azokwazi ukuthi enze i-food securities and sustainability program in the country. So ukuqaleni kwami ke ilapho ngathola khona indawo esincane engangifisa ukulekelela ukusupporta le initiative ngokuthi ngikwazi ukuqala ngitshale ngenza lento ekuthiwa crop production. Kodwa inkinga esasibhekene nayo ngaleso sikhathi kwakuyinto yokuthi kuleyo ndawo amanzi ayengekho ukwazi ukuthi uchelele lezi zitshalo zakho ngakithi eMtshezi. That's when ke ngathatha khona isinqumo sokuthi ngiqale ngimbe iborehole, lento yokukhipha amanzi phansi uzokwazi ukuthi ube ne-reliable source of i-water resource ezokwazi ukuthi ke i-sustain i-agricultural project ekade engangizoyisebenza ngayo ukuze ngikwazi ukusupplya and feed the program yokulekelela umphakathi. But ngaleso sikhathi ke kwangithatha I think 6 months ukuthola i-company ezokwazi ukuthi ngidrillele that borehole. After I have paid a deposit to a service provider, the service provider did not pitch ukuzodrilla iborehole. That's when uma efika ngambuza kahle ukuthi sizathu sokuthi umafiki ngikhokhele uyini. Ilapha ngitshela khona ukuthi there is limited equipment to do lo msebenzi ofunayo ukuthi sikwenzele wona. Due to the fact ukuthi ngalowo nyaka ingesikhathi kwakuyi-day 0 eCape Town la the drought yayi ingaphezulu. Day 0 Cape Town? Well, almost there. So most of drilling companies moved to Cape Town eyokwazi ukudila ne-momentum that eyaqhamuka ngaleso sikhathi of i-day 0. Now there was less companies that were actually servicing the market yaKwaZulu-Natal and other provinces. That made influx of people who are actually seeking the service inyuke kakhulu. Now that caused the influx of service demand in the province. Yilapho uma ngimlalela echaza lento yakhe kumina ke nginayo lento yokuthi in every problem, in every situation, you must find a solution that can be able to give you a business solution. Mangimlalela kilapho ngabona khona ukuthi this is an opportunity for me. Ngamhlalisa phansi ke lo mlungu ngambuza ukuthi ndoda manje uma ngathiwa ngempela ngithenga umshini okumba amanzi, ungakwazi ukungisiza ukuthi lo msebenzi ngikwazi ukwenza sokhulise senze sure ukuthi sisevisa kakhulukazi abantu bakwaZulu-Natal.
wavumela phezulu kuyofuneka ngiyoqala nawo oqala engaseKapa la kunenkinga khona enkulu kakhulu. So ngabe sengikwazi ke ukuthola ke indlela yokuthi ngikwazi ukuthola ukusosa umshini with the help of our government ngaleso sikhathi mhlawumbe umuntu akakusho ukuthi at the later stage umuntu also benefited from the youth fund, but that's another discussion for another day. But ke umuntu okwazi ukusosa ke umshini sawuhambisa eCape Town, then wasuqala udrill eCape Town. But mina ke ngaleso sikhathi ngangubuka lo msebenzi njengomuntu umsebenzi ozokwenziwa umlungu, mina ngihlalele emuva ngithola imali yami until I realize ukuthi hey umlungu unenkinga enkulu, ubesenze izikweletu ezinkulu ethembisa abantu ukuthi uzobadrillela befana nami bekhokha ama deposit bagcina bengadrillelwanga. Mina senginomshini engukhokhelayo ebanki kodwa imali angisayitholi. Ngase ngithatha indiza ngiyobheka eKapa ukuthi kanti umshini wami lo ongithembise ukuthi uzonginika imali engaka kwenzakalani ngawo. Yilapho ngathola khona ukuthi ke inkinga enkulu kakhulu. Kwafuneka ngikhethe ezintweni ezimbili ukuthi ngiyawudayisa umshini noma ngiyaqhubeka ngiyasebenza. But umbuzo ukuthi ngiqala kanjani into engayazi, ngiqhubeka kanjani nento engayazi, ngoba sibindi uyaphilisa sibindi uyabulala. Ngase ngithatha isinqumo nabantu engangihleli nabo ngaleso sikhathi ababa basebenzi bomzansi drilling ngaleso sikhathi ilapho ke sathatha khona isinqumo ukuthi ngizoqhubeka nomzansi, ngizofunda ngendlela. Ngabe sengiqala ke inkampani ekuthiwa umzansi drilling eyabe sibuyizwa KwaZulu-Natal izoqala lo msebenzi ke udrilla kwama boreholes. Ekuqaleni kwami lo msebenzi umsebenzi obenzima kakhulu kodwa ngendlela umuntu ofunda umsebenzi ovaleleke kakhulukazi osaphethwa abamhlophe, ngoba ngisho the entire value chain of the drilling industry is being closed by ikhabali abantu abamhlophe abangakwazi ukuvula ukuthi thina sikwazi ukungena kulomkhakha ngendlela ekhululekile. Kwabanzima kakhulu kodwa lobo mzima bangiholela ukuthi ngihambe ngqongqoza iminyango neminyangwana, ngihambe ngifuna ukuthi ngalithola phi usizo. Yilapho ke engakwazi ke ukulekeleleka through uminister wethu wadlula emhlabeni Hessel, may rest in peace, usisi Bavelile Hlongo wangintroduce kwi-industry elihlobene kakhulukazi nalomkhakha we drilling but kodwa kwi-mining sector. Lapho engabe khona ke sengithola ithuba lokungena kwinkampani eyayikade iphethwa abamhlophe ekuthiwa iDiaspora South Africa, eyayikade isebenza kakhulu nenkampani kahulumeni iSasol. Lapho engakwazi khona ke uacquirisha ishareholding, ngakwazi ukuqala ngafunda nga-understanda nge-mining industry as far as drilling and exploration is concerned. Yilapho engaqala khona ke eMtakandelu ngaleli business lami. Mangiliregister ke leli business lami ezumzansi kwangewona umzansi drilling nje. Drilling was a trading name but kwakumzansi in action trading and projects. Lo mzansi in action trading and projects yilapho ke owabe khona usuzala amathuba amaningi ahlukene. Elapho uma sengiwubuka uma ngiwuqoqa ngabona ukuthi shuthi lo mzansi is a holding company ngoba usuchibe wenza nezinye izinto eningi ezibalwayo kuzona kodwa ehamba phambili ile exploration, drilling and mining iyona. Mhlambe ke under Mzansi exploration ake ngizibale ukuthi iziphi. Mzansi drilling still maintains ama programs of driller kwama borehole, the entire value chain of drilling yama borehole from geophysical studies, that siting, the actual drilling, casing, installation of pumps, bese kuso erector and connection, reticulation of amanzi kuze siwaletha amanzi azafike esesebhodleleni njenganaleli endelu
including ama-purification system. Lo msebenzi siwenza wonke. And Mzansi Drilling lena iphinde futhi i-register nakwi-construction CIDB grade 8 kulonyaka esikhuluma ngawo, eyenza ukuthi ikwazi ukuthi ingene nakweminye imikhakha eminye iminqa yokwenziwa kwamanzi njengo-water reticulation, pipeline, reverse plant circulation program, purification systems in the magnitude, and also a reservoir and storage of water, pipeline projects. We do all those projects, but our main focus around this company, it was underground water solution. Then siphinde sibe nenye inkampani ekuthiwa ke uMzansi Exploration Drilling and Mining. Leyo is focusing more on mine contracting, dealing with ama programs drilling in the mining space. Sikhuluma lapho ngama programs anjengo reverse circulation, drill and blast, underground diamond drilling, core drilling, explorational drilling as a whole, large diameter drilling holes for monitoring, for a number of other activities in the mining space, ventilation. We also sinking shafts and a number of other things, including your percussion drilling, exploration. We also do deep holes. We exploration the deepest hole we have ever done. It's over 2,000 meters down the surface, drilling with different sizes of equipment to go down for explorational purposes in the mining space. So unabantu ngaphansi komhlaba othi sebeyasebenza. Yes. Sinawo abantu abasebenza ngaphansi komhlaba nabasebenza ngaphezulu kwi-surface. Kudepend ukuthi what is the type of mine esisebenza nayo ngaleso sikhathi. But the very same company also, it's got its own right iphinde futhi ibe nama assets angaphansi kwayo aspecialize kakhulu kwi-manganese, iron ore ne coal. We are still penetrating in other spaces. We are busy with other licenses that are going to allow us to expand our mining services as well under the very same entity. So with the very same entity, we have managed to acquire a company, a Bizok 2 Geosearch Group, that is not only focusing South Africa with our services, but we go beyond the boundaries of South Africa in terms of our explorational drilling and mining services. So we have projects in African countries like your Mozambique, DRC. We also do projects in Saudi Arabia and a number of other countries. And we are busy expanding our portfolio to other areas of the country. And we are looking at making sure that we develop and entrench in the space in such a way that we grow to a level whereby we significantly contribute in the economy of our country. And we also have another company that is linked to mining called Mzansi Logistics, that is eqalwe ngenhloso yokusolicita transport services for our commodities. So we transport our own commodities for import and export. So we've got trucks under that company, and also we have a plant hire that we are also seeding to other mines for operation as well. So we've got our trucks that are moving from different areas. Some are coming from the Kurumani areas that are carrying manganese and iron ore to Richards Bay. Some from the Middelburg side, we're carrying coal to Richards Bay for trades that are going out of the country. So we've got trucks. Inhliziyo yami isuke iconsa igazi ngoba imali yami isuke imile laphana Mtakandeli angalenda. And then we also have a company ebizwa kuthiwa uMzansi Petroleum and Lubricants. What we're trying to do, Mtakandelu, is to manage the whole value chain in the space that we are in.
So space mining consume a lot of diesel and lubricants. But we feel that it is better if we acquire our own way of transacting and acquiring these kind of implements asuke siwasebenza ngaleso sikhathi. So umuntu obesethola i-license ke ne-permit with DMRE to be able to provide and supply fuel, kakhulukazi diesel, but sikhona kwi-space se-bitumen. We are busy looking at jet fueling as well and other opportunities, but we are more on diesel under Mzansi Petroleum. We supply diesel with the hope ukuthi supply kuphela only our equipment, because we're consuming a lot of diesel in terms of our equipments, but we ended up expanding the business so that we can able to supply other people as well in the very same space. We are still expanding the concept of going out of the country and also deal with other countries that are struggling with this kind of services under this entity and this portfolio. And also we have a portfolio in Mzansi Properties Development, whereby we are looking at creating opportunities in the construction side of things. We are more focusing on student accommodation, private luxury accommodation, and also we are looking at soliciting with tourism space, whereby we have a lodge that acquisition is about to be finalized. But currently, in terms of student accommodation, we've got more than 200 beds that we are currently managing, and we are earmarking another project here in Hammersdale that is going to come up for the FET, whereby we are looking at building a structure for 600 students. So those are the things, and we also have venues, event venues, and other properties across the country that are under the very same portfolio, excluding my residential homes in Delu, but solely for business generation. And then mhlamba angiyeke kule esenhlizweni yami kakhulu Action Development Agency, still alive, still kicking. We are across the country with 5 pillars: food security, skills development, job creation, empowerment of youth and women, and also linking people to sustainable livelihoods. We're still driving that program with passion as a way of giving back to our communities. Hayi uyayizwela Mbuyile ekhaya ukuthi uyayibeka uSamkelo Mlambo le ndaba okungichaza kakhulu usengene la ebesingangeni khona thina ezibodaka. Yawazi wonke lama companies awu7 ukuthi enza lezi zinto ongacabanga ukuthi udaki futhi ikhona lento yenziwa uhulumeni. Yazi ngiyacabanga ukuthi nalaba khona obavelile bayasho ukuthi at least si-contributile before si-exit lo mhlaba. Usebenze kakhulu ukuthi avule naye lamathuba ngosayidi likahulumeni. Ngicabanga ukuthi ungasilandela laphana ku-Facebook page yethu, usilandele futhi laphana ku-YouTube, ungakhohlwa ukulike, usubscribe lapha kulama pages ethu, ulike usubscribe kubaluleke kakhulu. And do me this big favor, you tell your friends about us. We are existing, sikhona la eMhlanga e108 Medicine Building. Ungasikapeli around sibone ukuthi singakhuluma ngani izosisa phambili sonke, ngoba into ebalekile ingakho simlandile noSamkelo Mlambo ukuthi azoshare nathi ama experiences akhe, because lento ingitshela ukuthi Mr Mlambo, you can, black child, your dreams are valid. Kakhulu Mntakandelo, mhlambe khona into ethintile engifisa ukudlula kuyona kahle. Umuntu angagijimi kakhulu ngoba sihlale simgxeke uhulumeni ukuthi akabasiza abantu. Mhlambe ngifuna ukudlula kahle slowly kule ukuthi ngiyawubonga uhulumeni obusiphethe. Mangithi obusiphethe angisho lo weGNU, ngisho uhulumeni obusiphethe odlule, kakhulukazi ngaphansi kobuholi buka former premier waKwaZulu Natal. I think former premier Sihle Zikalala owa former isikhwama sabantu abasha
ukuthi abantu abasha bahlomule ngaphansi kwahulumeni ukuze bekwazi ukukhulisa amabhizinisi. Mina Mtandeli ngathola u2 million ngixhaswa uhulumeni waKwaZulu Natal ngaphansi kwescheme esibizwa kuthiwa i-Youth Fund. Sakwazi ukuthi phezulu kwemishini esasinayo wasithengela umshini omusha ceke owakwazi ukuthatha ibhizinisi nakuba ngangiliqale ngizithukuthu zami ngiliqala phansi, but kodwa wanginikeza igxathu negalelo lokuthi ukwazi ukuthi ke ibhizinisi liye kwelinye izinga. Mhlambe angikusho lokho ukuthi uhulumeni unayo ingxenye uma ezimisele ngokusebenza uyasebenza. So siyambonga kakhulu uhulumeni ngaphansi kwabuholi buka Khuzeni owakwazi ukuthi usinikeze leyo ngxenye. Silapho sikhona ingoba kunama traces of support from our government ngokubona amagalela sukwadlala abantu abasha mangabe benama ideas lapha bekhona. Lokho kuyasikhuthaza ukuthi abantu abasha bangazivaleli emakhoneni, abaphume bavele bangqongqoze nakuhulumeni baveze ama ideas abo nama plans abanawo ngempilo zabo. Uma ngabe ke uhulumeni elalela ngingazi ke lo weganuku ukuthi wenze njani, kodwa uhulumeni uyakwazi ukudlala inxexheba negxathu ukulekelela isizwe saseNingizimu Afrika. So babheka lapha na 100 days, I think bese behlanganisa 100 days sesikwazi ukuthi sibajaja kanjani, kodwa kwamanje I think basasaba shashaya lento rollout ama programs abanawo. Angibakhulumeli but i-observation yami ukuthi njengamanje basabiza uma Youth Summit khona kade la eDurban Exhibition Center. I attended it ngokuyosebenza ngoba I'm no longer young. Ngiyatshela abantu aba below 35 and stuff like that ngamabhizinisi abo, futhi baqhamuka abantu abasha bali-raise izandla ukuthi bakhona abafuna ukulekelelwa kubo. Sengisho ukuthi I think basemgqeni alright bona laba abakhona basazama. Asithemba ukuthi ukuzama kwabo kuzoya phambili kakhulu. Sibheka, ngifuna ukubheka la ngibona amathuba omsebenzi engathi akhona kule ndima, kodwa ngifuna ukubheka futhi ukuthi abanjani abantu abaqualifyayo ukuthi bangangena, ngoba nangu umuntu omusha lapha ekhaya. Abanye Mr Mlambo baze baveze ingqwembe befundile, uthola ukuthi kodwa imisebenzi ayikho. Imaphi ama-opportunities that are there for umsebenzi kumuntu olaphana ekhaya, mhlawumbe oseqedile even nase-varsity, oseqedile even nase-tech, oselindele ukuthola umsebenzi kodwa ongayitholi angawutholi umsebenzi? Kanjani amathuba? I'm not too sure with the stats currently, but ngathi Ndelu, mining space is the driver of economy of this country. That's my opinion. I may back, I may not this information, but it's the leading driver of the economic stimulation in our country. I think the last time I checked, we were sitting at 39% contribution in terms of economic scale that is being supported by the mining sector, followed by the number of other sectors, agriculture and other sectors, but mining in particular. That tells you Oguti, there's a lot of jobs that have been created in the mining space. Coming closer to me, with the new acquisition that we have completed, we are sitting at more than 2,000 employees under Mzansi Holdings that are working in different fields. Coming to answer your question to say what profession is the mining space deals with or require for it to succeed. There's a number of mining divisions within or mining programs within the sector. Kakhulukazi kule sikuyona ye-exploration and drilling. Mhlambe nje I can make a quick pool whereby we're looking at abantu who are qualified with geology,
and a number of other programs under the mining space. And then also mining itself it's a program. Mhlambe futhi ke kubalekile umuntu uthi akusho ukuthi usebenzana very close nenye insizwa ebaleka kakhulu eNingizimu Afrika professor kwi geology kakhulukazi specialize kwi technology ethize ebizwa kuthiwa seismic. Uprofessor Musamanzi useWits University because ubudlelwane bethu buseduzane kakhulu nokusebenza neWits University. And le umkhakha ke wona ukulekelela kakhulukazi ukwazi ukustudisha kakhulukazi ngezomhlaba nezimbiwa phansi ama rocks ukuhlukana kwawo ama formations nokwazi ukuthi imapha ama minerals angakhona ngaphansi komhlaba ukwenza ukuthi ke ube ungqongqoshe impela ekuqondeni ukuthi izinto ezimbiwa phansi ama mineral resources wona asiza kanjani as abantu na kwi economy yethu ngoba ayikho ke into eyenziwayo kwi-mining. I-mining space will never move without exploration. So exploration yona ke ilekelela kakhulu ukuthi si-understand ukuthi what are the resources underground. Futhi umhlaba wethu ume kanjani kuze kusilekelele ukuthi siplana kanjani ukumayina siye phambili. Bona ke sebeze bafaka nembunye kobuchule nemcikilisho kule explorational space whereby they are using technologies ahlukene. Ama-technologies njengo-seismic technology, airborne technology. There's a number of them. Awukwazi ukucubungula ngaphambi kuba thina sifike sizomba ke sikhiphe ke lento ekuthiwa ama-cause azohamba e-lab eyocwaningwa ukuthi what quality, and we can even determine the lifespan of minerals that are there, the lifespan of the operation that can take place in terms of digging those minerals underground. So yes, Mr. Mlambo, by the way, Mr. Mlambo, samukele iguru hayi lingilalela isitori sakhe ake sisebenzise uyiguru kule mnyango le athi da i-mining. Yazi ngifuna ukuchecka la uke wathetha igama elithi Kabal and mhlambe kwesikhathi nabamhlophe abazenzela ngendlela yabo. Kunjani ukuvaleleka komuntu ofuna ukungena kule market le ye-mining, especially umuntu njengawe uphatha kanjani loludongo ukuze uqhubekele phambili nawe ugcina usuwamukelekile ngoba lento in all fairness sazi ukuthi akuzona into zethu lezi thina sibizwa bese sizofaka lezi zinto la ephungweni zama-light so driller but ukuthi kube yithina esidriver the thing. I must be honest, correct me if I'm wrong, but ngathi bekuyeza abathize but manje kuyathokozisa ukuthi sibe nomuntu njengawe le studio usichazela ngazo. Nomndandelo umkhakha lo amasay umkhakha o diverse kakhulu and akusumkhakha ekufuna ukubulwe ngendlela eyodwa. Umkhakha ovulelekile onamathuba amaningi ahlukene. Inkinga yethu thina abantu asifuni ukubuka into ngengqondo evulelekile. Njalo sithi masifika entweni bese sifuna ukulandela entweni eyodwa eyenzakalayo. So mina i-red tape ekhona kakhulukazi ake ngisho ukuthi isa kakhulukazi embiwa phansi savalelekile kakhulukazi siphethwa abamhlophe. Ukupenetrate that space kunzima kakhulu ebese kuzoba ama regulations ke alidwa uhulumeni ngokwa DMRE in terms of accessing ama permits and nama rights okuza lapho okungeyona iprocess elula neze. And I think isithi masiyibuka thina abantu bakithi bese siyibona kuumqanza ukufinyelela lapho kanti i reality ithi uma ngabe uqalile uzoqeda uzofika khona. So akufanele siyibukele kude lezi zinto ezama red tapes. So kunama regulations akhona, kunama rights, kunama permits, kunama license, there's a number of other things. But ngingakusho ke naloko ukuthi kuona lo mkhakha awuzubheka kuphela ukuthi uyoze
ube i-mine owner, but wona umkhakha unamathuba amaningi ahlukene, kakhulukazi njenganaleli umuntu aqale ngalo, whereby I just needed to specialize with exploration that is dealing with mining but in another field, with geology angle ekwazi ukulekelela wona ama-miners ukuthi akwazi ukuqhubeka. But there's a lot that you can do with mining. Akubalekile ukuthi abantu bakithi abancane kakhulukazi abasebasha abakhulayo ukuthi ababe innovative, ababe nama-ideas, bafunde. They must move with times and explore izinto ezintsha, new technologies ezokwazi ukubalekelela ukuthi bakwazi ukuba relevant kwi-space esuke sikhona ngaleso sikhathi. Njengamanje our country is in an explorational drive, but I started exploration 10 years ago, or more than 10 years ago, before it became fashionable. But every young child you meet, they want to participate in the geology space. So it means the moment you start something, you are setting yourself to be relevant in the space. So young people shouldn't be afraid of the unknown. They shouldn't be afraid of the unknown, and the opportunities are coming. And Tina, we have power of creating opportunities by being innovative in whatever that we are doing. So I must say ukuthi abantu abasha bangasabeli kude kakhulu, Tina saba nebhajana ke la KwaZulu Natal ukuthi ama minerals ethu athanda ukuba scarce kulawa ama commodities abalekile. But kodwa kulawo esinawo asiwasebenzisi, kulawo esingenawo asingasabi ukuya kwamanye ama province siyokwazi ukufuna ulwazi nokunderstand, sihamba ama exhibitions, ama conferences and understand. And inkampani enjenganalathi ezinjengezethu, beside mina I'm not a qualified geologist, but under my leadership I've got people who are more than qualified and who are willing to share information about our space, about what we do, about our success stories, about our milestone that took us to the level esikuyona. So mhlambe at the later stage I will also share under the success stories the project that we have just done in the very same space that is very much innovative for our country. So those are the things ukuthi asingabukeli kude, sisabele kude, let's come closer and penetrate kancane so aqeda amanzi ngomboko uMtakandeni. Ngiyayisaba indawo yesikhathi, executive producer yakubuka lana ibheka phansi, ibheka phansi, isithathu ngashawa ovalo. But-ke izinto zakhona mina nje ngisacela ukuthi boseThekwini mhlawumbe futhi sizoshaya upart 2, kusafanele sikhulume ngencwadi, kusafanele sikhulume kuningi, kusafanele sikhulume ngakho engicabanga ukuthi siyazuza kakhulu ngoba akuyona imikhakha le ejwayelekile. Bobala nje lama companies awu7, even i-drilling le iyodwa, I understand ukuthi wasekudingeka wena lapha kukhulunywa ngo-day zero Cape Town, you understand. Amanzi asashort even nala KZN, khona indawo ongatholakala ukuthi kudingeka yona indaba zomabholi and stuff like that. I understand ukuthi abantu abaningi abasha bangalibamba iqhaza ey'mweni njengalezo, and sibeyazi nasemakhaya abantu abawomangcengcezi ey'ndaweni ey'thize ukuthi hayi manje uBlos uke wahost uSamuyelo Mlambo, sidinga into kanje. Plus awusilekelele inamba yamlambo uyayidlala leyo game ukuthi akuthinti office. Ngiyathanda ukuyidlala Mdaka Blose, kodwa ngiyafisa futhi ukuba professional entweni umuntu ayenzayo. Kubalekile ukuthi mhlambe siyise eoffice kuze bezokwazi ukuthi bathole usizo olusheshayo, ngoba ngiphethe inkampani eziningi kanjena kuba nzima ukuthi ngigcine ngibambe ingcingo zonke ngesikhathi esisodwa. Kodwa ngizokwazi ukuthi ngibashiyele inombolo zase office kakhulukazi kumzansi drilling la KwaZulu Natal. Kona mhlambe before ngiye lapho ndele ngishiye ama contact details. Angisho ukuthi ke it is very important to understand ukuthi ukurun a business as umuntu omnyama akusiku ukurun itender. It's not to become a tenderpreneur, but ukurun a proper business. Futhi uma ngabe singena kule mkhakha sishayeka lapho ecabangeni ukuthi ibusiness itender.
kanti Shy hand to mouth. ithenda akusile business. In terms of running a business, we must come with innovative ways of driving our programs azokwazi ukusustain abe self-sustainable. Beside ithenda isifica ngendlela sikwazi ukusebenza besibona futhi asibonakala ukuthi lento enginikeza ithenda yayo into engiyenzayo on a daily basis. So I must say, in whatever that I do, ayidingi ukuthi ngiyoze nginikeze uhulumeni umsebenzi. Akube ukuthi uhulumeni akabone ngimuva ebese nginikeza umsebenzi. It is very important ukungena lapho. Ebese mase sinikeziweke nomsebenzi nawo uhulumeni bese siba nenkinga yokuthi masithola imali ebese singakwazi ukuseva a purpose yento ekufuneke siyenzile. Lento ekuthiwa black excellence. Thina into abantu abasha abakhulayo manje sazi ukuthi black excellence ukudrive imoto enhle, ukuhlala emndlini enhle. Kanti black excellence wenza sure ukuthi into oyiqalile uyayiqeda. Masinikeze imisebenzi asi-achieve. Mhlambe 2 seconds angishare one of the success stories. The country launched into a carbon capture project that was launched in Parliament by the President, and it was given to a number of stakeholders, but it was led by a Council of Geosciences in the country, funded by World Bank to come up with a system that can able to store a carbon under the surface, more than 2,000 meters under the surface. Then Mzansi Exploration, Drilling and Mining was appointed, the only company that has been appointed to lead that explorational drive in the country, endaweni yaseMpumalanga, lapha eGovernor Mbeki, eLeandra, whereby we have successfully drilled 1,800 meters. That process was supposed to take us 2 years. We have broken the record. We have drilled that hole in 7 months. We were working 24/7. You can go into a website as a Council of Geosciences and check the record that is broken by Mzansi Exploration, Drilling and Mining. That's the success story for us. To say when we are given and we are entrusted by the country with the important interest of our country and our president and our government, you execute it with excellence. We have done that. I must appreciate an opportunity for being entrusted with such a great project and innovation that is taking place. We speak, the country is moving forward with that agenda of carbon capture project because we have done the good job. So let us make sure that when given opportunities, let's excel and do what it takes for us to deliver on the work, on the job at hand. Those who want to follow me and check on me and ask questions, they can follow me on all social media platforms. My name is Samkelo Mlambo, Instagram, Facebook, TikTok, in LinkedIn, and also on Twitter. And then my email address, it's sam@mzansiexploration, sam@mzansiexploration.co.za, sam@mzansiexploration.co.za. The website is www.mzansiexploration.co.za, www.mzansiexploration.co.za. And then the number for Mzansi Drilling for boreholes in particular, it's 033 940 0125. 033-940-0125. That's for boreholes. But for those who want about exploration and drilling and mining, want to extend a conversation around that, I can give my number. But please, it must be on the explorational side. 082-739-3297. 082-739-3297. Thank you so much, Mtandi. When you say sports, Mtakandelu ngidlala isport ke esihlukile. I am part of a 4x4 off-roading and adventure a club in South Africa called Team Scorer. I am off-roading, and those who are following me on TikTok, they will see that I'm driving a vehicle that called Lion that is going to hit the ground and win all the trophies in the next few months. We are competing with a number of off-roaders. So my sport is off-roading and adventure. Mtakandelu. Chiefs or Pirates? Chiefs. Coffee or tea? Coffee.
Business class or economy? Economy. Leadership by example or delegation? Example. Okay, are you a risk taker or cautious planner? A risk taker. Wow, ayisivale lapho ngicabanga ukuthi sishaye khona Mr. Mlambo uyishile inamba sizoqhubeka mhlawumbe nazo nathi ngoba sinazo la e-office sobona ukuthi sithatha sibeka kuphi. What a nice conversation. Yo, I think ike kuningi sikuzuzile ke Mr. Mlambo. Parting shots? Mhlambe I must say ukuthi opportunities, they are there for us, but we need to wake up and rush for them. Let's not wait for opportunities to come to us. Subscribe, you like and you subscribe. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7. Shut up. Thank you.